Uyenza ukuthi ake nginibekele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka inkosi yo-art. Mina ubuqala ngale channel iqinisekisa ucinisekisa subscribe uthola zonke izinto engiyiphostayo kuyona ke le channel. Kudutshulwe kwabulawa ufata webandla lamakatholika eqeda kubamba inkonzo yomthandazo wasekuseni e-Aqua Park ngolesithathu ngabo-7 ekuseni. Lesi sigameko kuthiwa senzeke eThanzania leLimpopo lapho umfundisi omnyango uTete esihlaselwe khona ngowesilisa ongaziwa. Kuvela ukuthi-ke ufata obulewe nguWilliam Mbanda udabuka ke eZambia. Ekhasini ke le-ST Peter Paris Catholic Church ku Facebook ufaka ke statement lapho bezosekhona ke ukushaqeka bachaza ke ngesigameko ke abantu ke bazokalisa ukudabuka kwabo bephawula ke enkundleni ke zokuxhumana. Umkhuzi wamaphoyisa eLimpopo uLieutenant General Themba Debe uzokalisa ukushaqeka ngalokho wayela ukuthi kuphenywa ngokusheshsha ngesigameko. Amaphoyisa ufata uqeda inkonzo yasekuseni namalungu ebandla wabeke segunjini lokushintsha ke noma ke lokushintsha lapho elandwe khona ngowesilisa landelwe khona ngowesilisa ongaziwa. Kuthiwa ke lo wesilisa umdubule kabili ekhanda ngaphambi ke kokuphela ke emehle. Namaphoyisa nabezimo eziphuthumayo baphuthumisa umgili esibhedlela esiseduze lapho ufike khona kwaqinisekisa ukuthi ke usedlulile ke emhlabeni. Uhade bekujuba ithimba eliphenya ke ngokubulala nokubanjwa inkunzi ngokuthi ke lihole kuphenyo futhi ke libambe umsola. Nxusa noma ubani ongaba nolwazi ukuthi axhume ke uLieutenant Colonel Richard Bosomane ku 079 8945501 noma ke warrant officer phakathi kumakola ku 082749W2W3 okanye kabikele estation samaphoyisa ke esisetho. Izindaba ke lezi ezishaqesayo ethinta abantu abaningi kakhulu abakhuluma ngazo ke einkundleni zokuxhumana. Mina ngizofisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabanga nike ngalelo daba ahlala phakathi comment section. Ungakhohlwa ukucinezela usubscribe uthola zonke izinto esipostayo kuyona ke le channel.